Sawubona. Nomsana ecela ungakhathazeki, ikhekhe lakho lizolethwa ngesikhathi. Lalela, ngikukhuzile ngaphambi kokuthi ubekise leli order. Iboss yamayizwani nomuntu nje owenza kancane ungasigcina isikhathi. Befuna be lento silande njengenhlala yenza vele njengayo yonke iminyaka. Senza iphutha nje ngokuthi sithembe wena kuyo yonke lento. Nomsana liphi iphutha? Umphathi wakho uzolithanda ikhekhe, ngicela ungakhathazeki. Lalela, ngeke phansi bese ulanda ikhekhe ngokuphuthuma. Isixwayiso. Mr. Perfect. Nazareth Dhara Shiksayachi Para. Perfect. Perfect. Suka Chorni Shi Ponyel Agashi. Perfect. Perfect. Mr. Perfect. He's so perfect. Usuku oluhle AJ. Ngiyabonga. Mama sinevakashe iningi lapha. Kwenzakalani? Abiram. Isizungu empilweni yakho kumele ukuthi siphele manje. Sonke sifuna ukuthi ushade ngokusheshsha. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyangizwa? Yebo AJ. AJ siwahlunge emathupha lamantombazane. Siwahlungela ukuthi wena ukhethe yodwa yawo namhlanje ukuthi abe unkosikazi wakho. Mayithi thina ngabusho wena. Yebo. Kusho ukuthi uyabandakanyeka nawe. AJ, lesawa mvarisi ipho sakho sokuzalwa. Esiqhamuka kithi sobathathu. Ibirthday ka-AJ izojika bomshado. Ungicabangele okuhle futhi wahlela umcimbi omkhulu kangaka. Ngiyajabula. Ngaphandle kokumosha okuningi, ngizohlala ephuzwini. Uyazi indoda nomfazi babambana ngezandla ebese ke benza izifungo ezisikhombisa. Hluke kancane, angeke kube khona izifungo kumina. Kunalokho imigomo nje kuphela. Ukuphila nami akusoze kwabalula neze. Kusho ukuthini lokho? Ukuphila nami kuyofana nje nokuhamba endleleni ebuhlungu. Wena Abiram. Uma ungathandi ukuthi omunye umuntu enze amaphutha, awunalilungelo lokwenza amaphutha wena ngokwakho. Thatha lokhu njengesijeziso sakho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.